uma usuku uShembe ukhuluma naye angakuphendula umuntu ongathembekile wena. uShembe uthembekile uneqiniso. uShembe uthembekile uneqiniso ukwaze ukuthembeka kubantu bengamazi. Befika kuye bezobe kusizi lwakhe uShembeke se umsebenzi wakhe nje obekhona ukuthi abantu beze kuye. Uthi umkhweka Mose mawufunda iBhayibheli ubuza umkhwenyana wakwakhe uMoses. uJethro wazala ingane wayeseyikhanisela uMose. Siyabuza kuJethro ngelinye ilanga ubuza uMoses umkhwenyana wakwakhe. Uthi mkhwenyana imbozeni inyama, imbozeni njamba nifake ngoplastic nimboze. Izobani. Uthi ke umkhweka Mose mkhwenyana ngaso sonke isikhathi mangiza kuwe noma ngize kuwe ngikufica wena uhlezi nabantu futhi labo bantu beshawula yini beza kuwe. Kunendaba abafike bayibheke kuwe bese wena akaphendula suku umuntu ahambe kusondele omunye abheke indaba umphendule ahambe. Isho ukuthini lento yenza? Semphendula uMose uphendula umkhwe wakhe. Uthi hayi mkhwe wami mina ngikhethiwe uNkulunkulu. Kwase kuba nento uNkulunkulu anginika yona ayibeka kimi. Ngifisa underline lapho. Kwase kuba nento uNkulunkulu ayibeka kimi edingwa abantu. Mina umsebenzi wami balethe indaba zabo kimi. Mina ebese ngibakhulumela noNkulunkulu kanye noyisemkhulu babo. Uphendula uMose etshela umkhwe wakhe. Umsebenzi kaShembe umningi awuzele la emhlabeni. Uyabona ngathi asithandaze nje manje. Sithandaze kodwa one by one, singathandazi kanye kanye. Khona ongamuzwa nje ethandaza ukuthi uNkulunkulu ngeke azayilalele lento eshiwo lomuntu. Khona ongamuzwa nje ethandaza ukuthi uyabona ke lento eshiwo lomuntu uNkulunkulu ngeke azayilalele. Wase uNkulunkulu ethatha isinqumo sokuba ehlise imessenger ilethe emhlabeni ozokwazi ukukhuluma nayo uphendulane nayo uyibuza imibuzo naye ibuza imibuzo bese idlulisa indaba yakho ihambe la kufanele iye khona. Uthi ke uNkulunkulu uthi uJesu mabethi bambuza izinto eziningi abafundi bakhe. Uthi hayi uthi uNkulunkulu kimi nami ngikuye. Wisifundiswa ke wena. Ngizodila nawe nje. uNkulunkulu kimi nami ngikuye. Amazwi eNkosi uJesu. uNkulunkulu kimi nami ngikuye. Leli lizwi amazwi eNkosi uJesu lawo engikhuluma ngalo akusilona elami elikabani. Ma umuntu esho njalo labo bantu bayini? Ma ethi leli lizwi enililalele njengamanje elikhuluma elami. Mangase ngithi akulona elami leli lizwi engikhuluma ngalo. Voice. Mase ngikanti ukuthi yena noyise bamunye. Into mawikhuluma kuJesu automatically uyikhuluma eNkulunkulu. Ngaleso sikhathi yini le exaka abantu amaNazaretha ethi uShembe uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu bizela uShembe phezulu kwendaba inhlangakazi. Uthema efika uNkulunkulu, uthema efika uShembe phezulu kwendaba inhlangakazi. Siyamphazamisa lezi hambeli zakho mbani. Nange John 4 umshumayeli. Uthema efika uShembe phezulu kwendaba inhlangakazi wayesehlala
elinda uNkulunkulu omsusa ezweni lakubo entabazwe. Uma esefika uNkulunkulu ithi inkosi inyanga yezulu mhla uNkulunkulu ezofika ngalelo langa izofika ngalo. Ethi babamkhulu wezwa ukuhlabelela laselithizwi buka empumalanga, impumalanga abisolwana. Ithi inkosi inyanga yezulu akekho umuntu ophilayo ola emhlabeni owake wabona uNkulunkulu ngamehlo ngaphandle kukaShembe owasungula leli bandla. Wakwazi ukubona ngisho ingubo uNkulunkulu ayigqokile, umbala wayo wayigqoka umjiva obende. uMoses abantu befuna ukubona uNkulunkulu wakhuphukela ngibalumba njengoba mathi ngiyabaphenyisisa kahle hle abekho full information. Ngoba wona uselo mebuza uthi ubani Shembe, uqale emuva, qale emuva uze naye nizogcina sesivumelana ungamjahi mabheke kwehlisa umoya. Manje amaNazaretha ajahe ekuthenini umuntu mayegxeka uShembe ajahe ukumethuka, akhombisa ukuthi umoya kaNkulunkulu awukafiki kahle kubo. Uma umuntu egxeka into oyiyona lo muntu uyingane wena umdala, ngoba njengoba lento yakhe amaNazaretha uShembe amazi kahle ukuthi ubani. Akudingi ke ma umuntu egxeka uShembe ebese wona amethuka. Wona okwawo uchaza uShembe ubani Shembe, noma uShembe ungeke uzumchaze enelise umuntu, ngoba mawuthi ufunda iBhayibheli uNkulunkulu wathatha uJohn wathoza la ngiyakuthuma eNinive, ngiyamselelela ilizwi eNinive. uJohn mayefika lapha emkhumbini eshaya ithikithi, wangashaya ithikithi eliyeNinive, washaya ithikithi eliyeThalashishi. Mase phakathi emkhumbini wafika uJehova wathi wena ngikuthuma eThalashishi ngikuthuma eNinive. Kwacaca ukuthi le emkhunjini kwenza unkatho. Uma lenziwa unkatho wayesetholakala engaphansi, wayesevuma ukuthi no kunje la emkhumbini yini. Angiqondile ukuxoxa lo ndaba, ngifuna ukuxoxa indaba yasekukholweni lezi ekuthiwa amaNazaretha axoxe ingane kwayo. Ngifuna ukuxoxa lezi eBhayibhelini. Wasebuza uJohn ukuthi base bekubuza ukuthi sikwenze njani. Wayesethi uJohn mina ngokwami ukubuka kuze niphephe, ngoba uJehova engimkhonzayo wethembekile usefikile la uzowuqilisa lo mkhumbi, kuze nina niphephe ningafi egameni lami ngithatheni ningiphose olwandle. Buka ulwandle-ke umkhumbi uphakathi olwandle, ungaboni emumva ungaboni phambili. Bamthatha uJohn, kusho iBhayibheli lakho se hayi la kwaShembe lakho olifunda la usonda khona. Bamthatha uJohn bamphosa olwandle. Bathi mabemphosa uJehova khonzwa uJohn wayesethume lithi iBhayibheli wathumela inhlanzi enkulu yafika uJohn yamgwinya. Yathi mayimgwina uJohn lithi iBhayibheli wahlala 6 days eswini senhlanzi. Umbuzo wayengafingani. Kusho iBhayibheli lithi wahlala ubusuku obuthathu nemini entathu, which is 6 days. Lithi iBhayibheli ihamba naye lenhlanzi igijima la olwandle. Yathi mayifika osebeni lolwandle eNinive yayisimkhafula, wayesevuka uJohn ehamba eshumayela. Lonto se asikhona. Sikhole sifunde masonto onke emasontweni, sikhole ukuthi yenzeke. Kodwa masithi unyazi luvusa umuntu nangu anifuni sikholwe lokho. Lokho esikukhombayo esithi nabo anifuni sikholwe, nifuna sikholwe lokho esikufunda phansi. Kanjani se kuzokwenzeka kanjani? Ngoba sihlakaniphile. Mina nje ngihlakaniphe ngokuphelele, yeke nje ungibambe. Mina ngingabamba wena. Yeke nje ungibambe, mina ngingabamba wena. Wona lapho Shembe ngigcobe ngimncane kangaka, angenza umgcotsho ebandleni elikhulu kangaka elinabantu abadala kangaka, ngiyinyoni. Kahle nje inyoni ayigcotshwa kule misonto. Sengishola ukuthi ke abantu abangadlali ngathi bathi asikholwe, uyazi kontenye abaze bayisho
bathi umuntu mayesefile akanasabela. Kodwa kade ngibuka umngcwabo kaFrancis. Hey, khona la uthelwa ngishinto ongathi inhlabathi mvangeni ekusondela abantu nangupula ebhoxini bayikhe lento oCardinal bayiphula lento enzwe emathuneni masingcwaba Ah